Sanibonani guys, igama uNqabelani Mphathela Masibela. Eyiningi ba angomhla ka-29 Agasti. Hey-ke guys, uHlathi-ke benomfowabo uThulani bebehleli bedingida le ndaba yokuthi uHlathi umndeni wakhe wonke usumphendukele ngisho nabantwana bakhe imbala. Umtshelile-ke uThulani ukuthi hheyi uqhawe useziwe wangitshela nokuthi yonke into engamfundisa yona mina ngiyenzi, ngi-opposite yayo yonke into akade ngibafundisa yona yonke le minyaka. Siyamtshela-ke umfowabo ukuthi hhayi ungalilahli ithemba bafo kuzolunga. Kuthe kusanjalo nje guys, kwabe kungena imeseji efonini kaHlathi. Hhayi, wamane waba nokungabazi ukuthi ngabe ubani lo omsendele imeseji, kodwa-ke wayivula. Uthe methi nje qhebe, hhayi bo, imali engango-25,000 rand ivela kuZoleka. Wathi hhayi bo, uZoleka ngisendela imali? Ubhuti wakhe wambuza ukuthi hhayi bo, imalini? Washo ukuthi 25,000 rand. Wathi owani? Wathi uHlathi nami angazi. Wamane wathi umfowabo, hawu ukhisimusi phela loyo, yazi nje ukhisimusi qobo lwawo. Wathi uHlathi no, akusiwona, ngiyamazi mina uZoleka, khonta angicuphe ngayo, khonta phezu kwayo. Wathi hhayi bo, kushiswa yini lokho? Yabona nje phela inhlanhla le. Wathi akusiyona inhlanhla, yabona nje kukhona okushaya amanzi lana, khona umdlalo phezu kwawo. Wamane wathi nje uThulani, hawu sengingamane ngiwudlale lowo mdlalo. Wamtshayela uZoleka nami angidlalise lo mdlalo nje, ngithi ngiyavuka, ngithi ngibheke ifoni kukhona o-25,000 rand nje abayigiqekelayo abamahhala. Hhayi uHlathi wamane nje waba serious ubhuti, wageza waqonda ngqo eKhoselathekhe efuna ukumbuza mathupha uZoleka ukuthi yini ndaba imfuqa ngemali engasho lutho emva kwalapho. Ungene necapha eKhoselathekhe, hhayi lathi lithi liyamvimba bandla i-PA lakhe phela uZoleka. Wamane nje wangena ngqo e-ofisini likaZoleka uHlathi. Wamane wathi nje uZoleka, khululeka gugu, vala isicabha sizokhuluma sinaye uHlathi. Wambuza uHlathi ukuthi kungani ushiye u-25,000 rand nje kwi-bank account yami. Wathi hho, leyo mali leyo, khululeka, imali yelobolo lami lelo. Wathi uZoleka, angikaze ngicela imali yakho yelobolo mina ukuthi ibuye back. Wathi ngiyazi, cha ngiyibhaya out nje kulo mshado. Ngiyazi ukuthi phela nangikhokhela amalobolo, manje ngifuna nje ukwenza lokhu ngiyikhokhele back le mali ukuze ngibe ne-freedom yami. Ngingaloke nje kuthiwa ngathengwa, ngisho sengi-free. Wase washo-ke uHlathi ukuthi mabangalideli usiko, akusiyona into e-right ukuthi nje akhokhele leli lobolo back. Uvumile ukuthi uzomdivosa, lokho ku-enough. Wathi uZoleka, for you but not for me. Mina ku-enough mekuwukuthi sengikhokhe ilobolo lami back kuwena. Thatha le mali uyispende ngendlela oyithanda ngayo, uma uthanda ukuphisana ngayo uphisane ngayo, kodwa mina ngifuna wazi ukuthi ilobolo lami sengilikhokhele. And please close the door on your way out. Bonakala nje ukuthi ugel akanaso ngisho isikhathi sokuloku akhulume isikhathi eside noHlathi. Sengathi nje uHlathi umnukela kambi, ngathi nje uHlathi umnukela kambi uZoleka. But anyway, kuthe kusanjalo-ke kwafika isikhathi la kumele uZoleka ahlangane nommeli wakhe uTitus. UTitus-ke umtshelile uZoleka ukuthi uma ama-couple ethi ayadivosa uke wanikeza iy'nsuku, athi uyetshisa kahle le ndaba. Wathi uZoleka no, angidingi ukwetshisa lutho, isinqumo sami ngisithathile, ngiyamdivosa uHlathi kuphelela lapho. Wathi hhayi kulungile-ke, nginikeze i-ID yakho, unginikeze-ke kanye nayo yonke information engizoyidinga khona ngizodrafta-ke i-divorce paper. Wathi hhayi kulungile, ngizokwenza lokho. Shuthi-ke kuthe sahleli kanjalo nje sihambile kummeli wakhe, kwafika uLazarus. Wathi awu hlezi sihlangane kulesi spot. Wathi uzowenzani la? Wathi uLazarus, hhayi ngine-meeting ne-client. Wathi wena? Wathi hhayi bengine-meeting ne-lawyer yami, sidingida indaba ye-divorce. Wajabula-ke kakhulu uLazarus mekhuluma ngokuthi khona ama-divorce proceedings enzakalayo kuZoleka, ngoba phela ubhuti naye ugebile laphaya, ufuna nje mekuphuma uHlathi kungene yena. Hhayi-ke ushilo ukuthi uHlathi is a fool to actually let uZoleka go. Washo nanokuthi any man who lets such a woman is a fool. Ayi-ke guys, uZoleka umane wachazela ebona nje ukuthi hhayi la kuLazarus
kuyobe uthola indoda yangampela mengase kuthiwa nje ugcine ethandana nayo. Anyway, uthe kusanjalo kwabe kungena-ke ucingo oluvela kummeli wakhe uZoleka uTitus ethi ucela behlanganele endlini kuyaphuthuma. Hhayi, uZoleka ushiye yonke into ayenzayo, wafuna phela ukuthi ayosayina amaphepha edivosi ukuze uzowathatha awanikeze uHlathi noHlathi asayine, ebese-ke yonke lento edivosi iyaspeedeka up. Uthe nje mefika endlini iy'ndaba ay'tholile azimjabulisanga neze. Umtshelile-ke uTitus ukuthi yazi ngendlela ohlakaniphe ngayo bengithi mina uke wasayina i-prenuptial agreement kwi-plan yakho yomshado, kodwa ngibonile ukuthi cha, wena wakhetha ukungena kwi-community of property and do you know what that means? Eyi, wamane wathi nje shoot, kusho uZoleka. Wathi yazi andivaze ndiyicinge nya indaba ye-prenup. Ngangicabanga izinto ey'ningi nje emshadweni wami, kodwa ye-prenup yangeqa. Wathi ya, but okubalulekile ukuthi uyazini ukuthi kusho ukuthini. Kusho ukuthi-ke uHlathi owns 50% of everything that you have. Wonke ama-estates wakho, yonke into nayo. uHlathi u-owna 50% and nawe kona yonke into anayo u-owna 50% nawe. Wathula wacabanga uZoleka ecabanga ukuthi uHlathi unani. Wathola ukuthi akanalutho, u-owna u-50% wa-0. Wabona ukuthi hhayi uHlathi kodwa on her side u-50% wa-everything, that is umuzi, the cars, not to mention imali. Yonke into guys, uHlathi is owning 50% of everything that uZoleka have. Wase wacela ummeli wakhe ukuthi cela bayilwe lento le, angavumi nje ukuthi uHlathi athole ngisho isenti elimnyama lemali yakhe. Wamane wathi ummeli wakhe, ayi there's nothing I can do. Lento kwaba yi-agreement enaba nayo ngesikhathi nishada and it can never be broken. Yo guys, ngibone uZoleka eqhaqhazela, egodola kushisa, ebamba inhliziyo engazi ukuthi enze njani. Ecabanga nje uHlathi ebeyisigwili ngenxa nje yokuthi yena ukhethe ukuthi amdivorce, and was part amdivorce nje ngoba uHlathi naye akebanga phela msulwa kumshado wabo. Vele akadeserve lutho evela kuZoleka, but now kuzobe engathi nje uZoleka is handing everything to him on a tray guys. Kanjalo nje ambonga for just being a bad, horrible, unsupportive husband for all these 20 years. Anyway, asithembe-ke kodwa ukuthi izoba khona indlela yokuthi uHlathi angazuzi lutho ngokudivosa uZoleka. Otherwise sengathi impela uNtombozo yisola uzoze efise nanokuthi akacelanga ukuthi amdivorce uHlathi mase mbona esepepenyeka nomunye umuntu wesifazane erichi kodwa engasebenzanga.